Khadlela sisemqondo engqawubhaka emva kokuba ke ubhaka umxhaphazo zomqamba negama ukuthi hey usigujana ngamtshela. Alright, Khadlela ugcina ecela ke ukuthi engathi bengahlangana ngapha ngamavelemane. Okay, amavelemane ke isibhakela 10 impela hayi akekho umuntu ongeke ayithole imali eyobe winile nje othola 100,000 ebese ama-sponsor ephinde emfahlaze ngemali. Khehlelela uzonikela ngo-100,000 mangabe ke ehlule ubhaka naye mangabe ehluliwe asazi ukuthi ubhaka uzokhiphana. Mntana sekhaya ngiyakubingelela kuphi nakuphi lafunye khona lo mbuso njengamanje ukubingelela uyena Mathinda Cebisi into yomzimba qhamulo mehlaka abanye baqhamela imali thibazi ngabe usuku lakho lokuqala la enze sure ukuthi usubscribeile walike ukuze ama-video njalo masikufakela kuba wena oqala uthola notification. Khehlelela ke ugcina ephumela obala ukuthi hey mina bhaka kahle sengikhathele wena ngicela ukuthi ke sithi ukuhlangana ngapha esibhakeleni ngoba ke engazi ukuthi mina impi yomlomo yangihlula oqala wena uyona inyanga uyintatheli kusho yena ke Khehlelela. Ngiyafisa ukuthi emva kwale video landelayo ngizuvo lakho mayelana nalolu daba. Wempho kanjani? Uyintatheli wena uyona inyanga. Okokuqala lo. Number 2. Wena ulala namadoda. Ngiyakwazi konke lokho. Ulala namadoda. Mina ke ngiyinyanga lalela kasenze kanje. Asithi ake ngiyacela nginama sponsors ama-brand amakhulu. Uma ngempela okuyinsizwa. Ake ziye ringini. Singaloke sithola abantu impilo ake siye ringini siyohlubana ngesibhakele. Oyowina uyothatha 100,000 nama-sponsor amnika imali. Mina nawe ngiyacela mfowethu sengikucela nge-challenge nje manje. Sike siye sibhakeleni manje. Sibeka ama-bodyguard sike siye encindini ngoba imizi cha isasekhona ntatheli yamanga. Awukazi ngufonela ungazi qamba amanga lihlazi. Yilokho nje ngeke ngiphinde ngikhulume futhi angikhulumi mina ngoba ngubaba. Wena cha uyintombi yamanye amadoda ngiqedile.